Ngisacela ukunibingelela nonke abazalwane emakhaya. Namhlanje senza usifundo 9. Isihloko sikasifundo 9 sikhuluma ngokuvuka, sithi ukuvuka. Indima nayikhanda kasifundo 9 itholakala encwadini kaJohane 11 uvesi 25. Ngisacela sithandaze. Siyabonga mdala amazwe nomhlaba sexolotho olungileyo ukuthi usigcinile kwaze kwala. Sikubonga ngemisebenzi yomusa osenzele yona. Eminye inkosi singaze sicela into ezinkulu. Sakhohlwa ukuthi inkosi ukuze sizokwazi ukwenza lezi zinto sidinga ukuphila. Kodwa Nkosi wakubuka konke lokho wasenzela thina izidingo zethu wasinikeza ukuphila. Namanje Nkosi usisinikeze izwi lakho. Sicela ukulamukela ngentokozo. Inhliziyo nengqondo zethu ziyeke ukuba sendaweni evalekileyo kodwa zivulwe umoya wakho ongcwele sibone okuningi Nkosi okwenzile kunalokho okuncane okuphambi kwamehlo ethu esikhathazeke ngakho esithi akwenzekanga. Siyafunda njengamanje izwi lakho eliphethe iy'mpilo zethu. Awu Nkosi siyacela ukuthi silamukele ngentokozo. Umoya wakho ongcwele usichazela konke. NgoJesu siyathandaza, amen. Ngicela ukwabingelela futhi abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 9. Isihloko sikasifundo 9 sithi ukuvuka. Indima nayikhanda itholakala kuJohane 11 uvesi 25. Indima nayikhanda ifundeka kanjena. Ithi uJesu wathi kuye, Mina ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila. Amen. uJesu wathi kuye, Mina ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila. Inhloso yalesi sifundo ukuba sazi ukuvuka okubili uJesu akhuluma ngakho. So uJesu ukuvuka akhuluma ngakho wakhuluma ngokuvuka okubili. So esifundweni esidlulile ngithi siyakhumbula ukuthi sitholile ukuthi umuntu owenziwa ngothuli ubuyela othulini ekufeni kwakhe. Ulala othulini lomhlabathi alindele khona ukuze aguqulwe ekubuyeni kwesibili kukaJesu. So isikhathi okuzoba khona ngaso ukuvuka ilesi sikhathi sokubuya kukaJesu lapho abantu abalele othulini lomhlabathi kuzofuneka khona bevuke sebeguquliwe benikezwe imizimba engaboliyo. So umbuzo mhlawumbe umuntu angasizibuza wona ekhaya ukuthi yini eyenza kube khona ukuvuka? Yini le eyenza kube khona ukuvuka? Mhlawumbe umbuzo wokuqala esizowufumana ukuthi umuntu walethani emhlabeni. Kufanele siqale siphendule lo mbuzo ukuze kuzokwazi ukuphenduleka umbuzo othi-ke yini eyenza kube khona ukuvuka. So umbuzo oqala nje omncinyane ozofuneka siwuphendule lo mbuzo othi-ke umuntu walethani emhlabeni? Yini lena eyalethwa umuntu emhlabeni? Uyaphenduleka lo mbuzo uma sifunda abaseKorinte bokuqala 15 uvesi 21. AbaseKorinte bokuqala 15 uvesi 21. AbaseKorinte bokuqala 15 uvesi 21 siyathola lapha ukuthi ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu, ukuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. Amen. So uma kubuzwa kuthiwa umuntu walethani emhlabeni, umuntu waletha ukufa. Uma sifunda abaseKorinte bokuqala u15 uvesi 21. Ngoba uma sifunda wona uthiwa ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu, mase kuthiwa-ke ukuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. Umuntu walethani? Umuntu waletha ukufa. Siyakhumbula uma sifunda incwadi kaGenesise. Umuntu uma efuna ukubona kahle ucebo laNkulunkulu ukuthi umuntu efunda uGenesis 1 noGenesis 2. uNkulunkulu wadala lapho waqeda wathi nya. Ingakho uma usuthola kuGenesis 3 sekukhona isihloko esibuhlungu esithi ukuwela esonweni. Ngoba yini ukuwelana esonweni nasekufungeneni kwesono ilapho kuvela khona ukufa. Ukufa kwagaxela. uNkulunkulu wasisidale waqeda kuGenesis 1 uGenesis 2. So siyathola ukuthi into eyalethwa umuntu emhlabeni wayeletha lapha nakuGenesis 3. Umuntu walethani? Waletha ukufa. So umbuzo mhlawumbe umuntu azozibuza wona ekhaya ukuthi ubanike kuphela ongasamvuse umuntu futhi na. Siyakhumbula emavesini esifundweni esidlule belokhu kuvela amavesi ashoyo ukuthi laba abalele ethuleni lomhlabathi bayokuvuka. Angithi? So umbuzo ukuthi ubanike ongasevuse umuntu futhi na. Umuntu ofile uzovuswa ubani? Cela sifunde abaseKorinte bona futhi bokuqala u15 uvesi 21 novesi 22 ngesikhathini samanje. abaseKorinte bokuqala 15 uvesi 21 novesi 22 njengamanje. Ngisacela ukufunda. Uthi ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu, ukuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu.
Ngokuba njengalokhu ku-Adamu bonke bayafa, ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayaphiliswa. Amen. Siyathola ukuthi okay, njengalokhu abantu uma kuthiwa ku-Adamu bayafa, u-Adamu siyakhumbula ukuthi Edeni uyena owonayo, waphula umyalelo kaNkulunkulu, kwase sekungena ukufa. So yakho mase sithiwa umuntu waletha ukufa, umuntu wafuna ukuthi one, bese sekufika ukufa kudalwanga uNkulunkulu. So siyatshelwa la ukuthi ngokuba njengalokhu ku-Adamu bonke bayafa, ngokunjalo futhi kuKristu bonke benziwa njani? Bayaphiliswa. Kuthiwani la? Uma uzoqaphela kahle ukuthi uKristu wayenyamanye nathi ukuze sibe moya munye naye. Ngenxa yalobu bunye ukuze kudingeke ukuba siphume emathuneni. Kungenxa yalobu bunyeke ngoba uJesu Kristu ufuna kanjani? Wayenyamanye nathi, thina siba njani? Siba moya munye naye. So kungenxa yalobu bunyeke noma lokhu kuhlangana ukuze kudingeke ukuba thina siphume emathuneni. Hhayi kuphela ukuba kubonakaliswe amandla kaKristu, kodwa ngenxa yokuba ngokukholwa ukuphila kwakhe uKristu kwaphenduka ukuphila kwethu, yabo. So laba ababona uKristu njengokuba isimilo sakhe sinjalo, bememukela ezinhlizweni zabo, babe sebeba nokuphila okuphakade, baba nokuphila okuphakade besahamba lapha emhlabeni. So uKristu uhlala ngomoya kuthina, nomoya kaNkulunkulu uma wemukelwa ngokukholwa enhliziyweni uba uqala ukuphila okuphakade. Amen. So ukuphila okuphakade kutholakala umuntu eselapha emhlabeni esakholwa uKristu, emamukela, emlalela, ethatha ukuphila kukaKristu, ekwenza ukuphila kwakhe, ezitshela ukuthi ayikho into akazoyenza ngokwakhe ukucabanga, kodwa konke uzokwenza ngokuyala kukaNkulunkulu. Bese kulowo muntu uma esemvumile uJesu esemkhethile, bese sekuba ukuqala kokuphila okuphakade kuyena. Amen. Ngiyakholwa ukuthi yezwakala. Ngakho uJesu Kristu ethi mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wokuphila, noma ufa ufe uvele unokuphila okuphakade, uvele uphila ngoba ubunobudlelwano nezulu. Umbuzo wesibili mhlawumbe uthi-ke uJesu wakunqoba kanjani ukufanayo? uJesu wakunqoba kanjani yena ukufanayo? Ngicela ukuthi sifunde izenzo 13 uvesi 30. uJesu wakunqoba kanjani ukufanayo? Sizothola uma sifunda incwadi izenzo 13 uvesi 30. Ufundeka kanjani izenzo 13 vesi 30? Kepha uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Sikhuluma ngoJesu la. Amen. Kuthiwani? Kepha uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Siyakhumbula ukuthi uJesu Kristu angithi wake washawa wafa, kodwa into esiyithola ukunqoba kwakho ukufa ukuthi wavuka kwabafileyo. Kepha uNkulunkulu wenza njani? Wamvusa kwabafileyo. Kwabe sekuba ukunqoba kwakhe kuJesu ukufa, ngoba njengamanje bonke abantu abafayo bonke basemathuneni, abakabonakali ukuthi banqobile. Kodwa uJesu Kristu ngenxa yokuthi wafa wavuka evuswa uNkulunkulu ethuneni, wabe sekunqobile ukufa. So kepha uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Cela sifunde incwadi kaJohane 11 uvesi 25. uJohane 11 vesi 25 ufundeka kanjena. Uthini? uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila. Sisaphendula wona umbuzo othi uJesu wakunqoba kanjani ukufanayo? Yebo. Ngizacela futhi sifunde indimana yesi-3 ephendula nawo wona lo mbuzo. Itholakala kwaSambulo 1 uvesi 18. Kodwa ngizocela nje ukuthatha lapha uSambulo 1 ngiqale ngifunde uvesi 17 lo line wakhona ukugcina khona. Okay, ngicela nje ufunda uSambulo 1 vesi 17 novesi 18. Sisaphendula wona umbuzo othi uJesu wakunqoba kanjani ukufanayo? uSambulo 1 vesi 17 novesi 18 ufunda kanjena. uJohane lona uyakhuluma emva kokuthi ebona uJesu embonweni ukuthi kwabe sekwenzakalani. So 17 masethi-ke ngathi ukumbona ngaba ngasezinyaweni zakhe njengofileyo, wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami ethi, ungesabi, mina ngingokuqala nokugcina nophilayo. Ngangifile, bheka sengingophilayo kuze kube phakade naphakade, futhi nginezihluthelelo zokufa nezehayidisi. Amen. Siyabaza amazwi kaJesu. Uthi uJesu Kristu yena ungowokuqala nokugcina, ophilayo. Uthini? Uthi ngangifile, bheka manje sengingophilayo kuze kube phakade naphakade. Aseyasho uJesu uthi futhi yena uney'hluthulelo zokufa nezehayidisi. Amen. So yebo, uma kuthiwa uJesu wakunqoba kanjani ukufanayo, ngokuthi wathi esevukile uJesu wavuka, wathi esefile uJesu wavuka evuswa ubaba, wavuka esephethe iy'hluthulelo zokufa nezehayidisi, okusho ukuthi ukufa kuJesu akusiyona inkinga. Ngakho uma sesithi endimaleni ekhanda yena uJesu Kristu ukuvuka nokuphila, ezethembisa abantu abazokholwa uyena noma befa bayophila. So
Ngisacela ukubuza umbuzo othi-ke mhlampe komuntu angasizibuza wena ekhaya ukuthi-ke yiziphi izixuku ezehlukeneyo ezizoba nesabelo ekuvukeni na? Yiziphi izixuku ezihlukeneyo ezizoba nesabelo ekuvukeni na? Isixuku sokuqala ngicela siqale sifunde incwadi yezenzo 24 verse 15. Uzophendula iy'ndemane eziwu-2 laphaya, kodwa nje ngizocela ukufunda kuqala izenzo 24 verse 15. Kwizenzo 24 verse 15 uNkulunkulu usifundisa lokhu ngesixuku sokuqala. Uthi izenzo 24 verse 15, nginethemba kuNkulunkulu abalibheka nabo uqobo lokuthi bayakuba khona. Ngiyaxolisa, ngicela uqala phansi. Nginethemba kuNkulunkulu abalibheka nabo uqobo lokuthi kuya kuba khona ukuvuka kwabafileyo, okwabalungile nokwabangalungile. Amen. Ilokhu uNkulunkulu asifundisa khona njengamanje ukuthi ukuvuka kwabafileyo kuzoba khona. Kuzoba khona ukuvuka kwabalungile, 1. Kuzoba khona nokuvuka kwabangalungileyo, 2. Ngicela sifunde futhi uJohn 5 verse 28 and 29. Incwadi kaJohn 5 verse 28 and 29. Sesitholile lapha kwizenzo 13 verse 30 ukuthi kuyoba khona ukuvuka kwabalungile mase seba khona nokuvuka kwabangalungile. uJohn 5 verse 28 and 29 ufundeka kanjena. Uthi 28, ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. So yasho la mzalwane ukuthi singamangali ngoba kuze isikhathi lapha bonke abasemathuneni bayozwa izwi layo indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Abenze ukulunga bayophumela ekuvukeni kwani kokuphila. Shuthi laba abenze ukulunga basekuvukeni kwani kwabalungileyo. Abenze okubi bevukele ekuvukeni kokulahlwa. So ukuvuka kwababi babe bevukela ekuvukeni lwabangalungile. Amen. So uma kubuzwa umbuzo omkhulu othi yini eyenza kube khona ukuvuka na? Into eyenza ukuthi kube khona ukuvuka ukuthi kwasekuqaleni kufike ukufa kufike ngomuntu u-Adamu. Ukuvuka bese sekuza ngobani? NgoKristu. Yindaba ngoba uKristu kunqobile ukufa ngoba wafa yena wabuye wavuka evuswe uNkulunkulu, wavuka sethi nokuphila okuphakade. Esethi futhi yena uzophila kuze kube ngunaphakade naphakade ngeke safa. Unezihluthulelo noma unezikhiye zokufa nezehayidisi. So ukufa kuyena kuyona inkinga, yingakho ngoba wavuka yena usenamandla okuvusa abanye. Okay, umbuzo mhlawumbe omkhulu njengamanje umuntu akazuzibuza wona ukuthi sitshelwa ukuthini ngokuvuka kokuqala na? Cela siqale sikhulume ngokuvuka kokuqala. Okay, ake sibuzeni kanjena-ke ukuthi kuzoba nini ukuvuka kokuqala na? Ngabe ukuvuka kokuqala into ezokwenzakala nini? Cela sifunde kubaseThesalonika bokuqala u-4 verse 16. Cela sifunde kwaseThesalonika bokuqala u-4 verse 16. Vele nesihloko sakhona sithi ukuvuka kwabafileyo. AbaseThesalonika bokuqala 4 verse 16 uthi, ngokuba inkosi uqobo yakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu, nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka. Amen. Lithi ngokuba inkosi uqobo yakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu, nangecilongo likaNkulunkulu, abafileyo kuKristu bayovuka kuqala. So uvuko uma sifunda ngokwey'bhalo, uvuko lokuqala nje luzokwenzeka kuyoqale kufe, ngiyaxolisa, kuyoqale kuvuke abalungileyo. Ovukweni lokuqala lapho kuzovuka khona abantu abanjani? Abalungileyo. Ngicela sifunde kwabaseKorinte bokuqala futhi 15 verse 23-ke njengamanje. Uthi-ke, ngepha yilowo nalowo ngesigaba sakhe, uKristu kuqala, bese kuba ngabakaKristu ekufikeni kwakhe. Amen. uKristu kuqala owavukayo, bese kuzothi ekufikeni kwakhe futhi kuphinde kuqale kuvuke abakhe. Njengoba eshilo uThesalonika kuqala 4 verse 16 ethi laphana ovukeni lokuqala kuzoqala kuvuke obani? Abalungileyo. Asiqapheleni la ukuthi uNkulunkulu ngesakhe isikhathi esifanele uzobabiza abafileyo, aphinde futhi abaphe umoya wokuphila, atshele amathambo omileyo ukuba aphile. Kuzovuka sona isimo esifanayo, kodwa ngalesi sikhathi sizokuba sesikhululekile ezifweni nakuzona zonke izinsalelana, izinsilelana. Sobe sesivuka sesikhululekile singasanakugula nabuhlungu
Sesikhululiwe kuzo zonke izinselelana. Sizobuya siphinde siphile futhi sinazo zonke izimo zomuntu. Kangangokuba umhlobo uyokwazi ukubonana nomhlobo, yabo. So uNkulunkulu uyonika olungileyo ofileyo umzimba oyothokozisa yena. So uPaul le ndaba uyilinganisa nohlamvu lwebele uma lutshalwe ensimini. Inhlamvu etshaliweyo iyabola kodwa kuqhuma entsha. So imvelo yenhlamvu ebolileyo ayibuye ivele njengokuba beyinjalo ngaphambili. Kodwa uNkulunkulu-ke uyinika imizimba njengokuthanda kwakhe. Umzimba womuntu uzokuba nesimo esihle esedlula lesi simo sokuqala, ngokuba phela uzobe sewudalwe ngokusha, uzelwe ngokusha. So kutshalwa kuwumzimba wenyama, kuvuswe kuwumzimba kamoya. Amen. So umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ekhaya ukuthi-ke yini igama lalokhu ukuvuka kokuqala? Liyini-ke igama lalokhu ukuvuka? Kade sisho sithiwa ukuvuka kwabalingileyo. Ake siphinde-ke sithole ukuthi mhlampe-ke athini amanye amavesi mayelana nalokhu ukuvuka. Uma sifunda uLuka 14 verse 14, uNkulunkulu uyasiphendula. Encwadini yeLuka 14 verse 14 uNkulunkulu uthini? Uthi yini igama lalokhu ukuvuka na? uLuka 14 verse 14 ufundeka kanje na. Uthe-ke uyakubusiswa-ke ngokuba Luka 14 verse 14 ngicela ukufunda. Uthi-ke uyakubusiswa-ke ngokuba uyakwananiselwa ekuvukeni kwabalungileyo. Amen. Uyakubusiswa-ke ngokuba uyakwenaniselwa ekuvukeni kwabalungileyo. Lokho kuvuka kubizwa ngokuthi yini? Ukuvuka kokuqala, ukuvuka kwabalungileyo. Umbuzo wesibili uthi-ke obani futhi abazoguqulwa ngesikhathi sokuvuka? Sisakhuluma ngalolu vuko lokuqala. Siyathola ukuthi okay, bazobe bevuka emathuneni. Khona futhi kuthiwa bazoguqulwa. Cela sifunde bona abaseThesalonika bokuqala ku-4 verse 17. Sibuze siphendule lo mbuzo uthi obani-ke manje ekuthiwa bazoguqulwa ngaleso sikhathi sokuvuka? AbaseThesalonika bokuqala 4 verse 17 bathi bona, khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini, sihlangabeze iNkosi emoyeni, kanjalo-ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Amen. Khona thina esinjani esisekhona sisasele, thina laba abafileyo kade sebevuka ebenikezwe imizimba emisha, thina siyokwenziwa njani? Siyaguqulwa. Mase senze njani? Sihlwithwe kanye nabo emafini, sihlangabeze iNkosi yethu emoyeni, kanjalo siyakuba nayo iNkosi njalo. Yebo. So ake uchaze-ke inguquko ezokwenzeka ngalokhu ukuvuka. Ake siyichazeni inguquko le. Angithi sikhuluma ngokuvuka kwabafileyo, nampa nabaphilayo sebeguqulwa sebehlwithwa. Sizoyiqonda kahle uma singase sifunde abaseKorinte bokuqala 15 verse 51 verse 54. Ela sifunde abaseKorinte bokuqala 15 verse 51 verse 54. Bathi, bhekani ngiyanitshela imfihlakalo, asiyi ukulala sonke, kepha siyaguqulwa sonke ngesikhashanyana ngokuphazima kweso, ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakukhala, abafileyo bavuswe bengenakubola, thina esiphilayo siguqulwe. Ngokuba lokhu okubolayo kumelwe ukwembatha okungaboli, nalokhu okufayo kumelwe ukwembatha okungafi. Kepha nxa lokhu okubolayo sekwembethe okungaboli, lokhu okufayo sekwembethe okungafi, kuza kugcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa kuginyiwe kwaba ngukunqoba. Amen. Noma kwaba ngukunqoba. Amen. Bebe sekugcwaliseka leyo mazwi ethi ukufa kuginyiwe kwaba ngukunqoba. So iphimbo lendodana kaNkulunkulu livusa abangcwele abaleleyo. Ubheka emathuneni abalungileyo, bese phakamisa izandla zakhe azibhekise ezulwini. Uzobe memeza ethi vukani, vukani ninenilele othulini, bavuke. So kubona bonke ubude nobubanzi bomhlaba, abafileyo bazokuzwa leli phimbo abalizwayo. Angathini? Abalizwayo bayophila. Yabo. Kubo bonke ubude nobubanzi bomhlaba, abafileyo bazokulizwa leli phimbo. Mase kuthi abalizwayo bese emathuneni lapho bayophila. Wonke umhlaba uyoduma ukunyathela kwempi enkulu ngokumangalisayo. Yazo zonke izizwe, imindeni, izilimi nabantu baphume entilongweni lokufa, bembethe ubukhosi obungafiyo, bememeza bethi, luphi udosi lwakho kufa?
kuphi ukunqoba kwakho ukufa na? Bekhuluma lamagama akhulunywa kwaseKorinte bokuqala 15 verse 55. So abaphilayo, abalungileyo kanye nabangcwele abavuswayo bahlanganisa amaphimbo abo ngokumemeza okude kokunqoba nokujabula. Kunjalo bafowethu, uNkulunkulu muhle, siyambonga ukuthi ambule lezi imfihlakalo kuthina. So umbuzo mhlampe-ke umuntu akazozibuza wena ekhaya ukuthi kwenzakalani kulabo abazovuka uma uKristu ebuya na? Kwenzakalani kulabo abazovuka uKristu ebuya na? Ngicela sifunde Isambulu 20 verse 6 ukuthi kuyobe sekwenzakalani. Isambulu 20 verse 6 sithini-ke ngalabo abazobe bevukile ngovuko lokuqala? Uthini uJesu ukubona kwisambulu 20 verse 6? Uthi-ke ubusisiwe, ungcwele, onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabaphristi bakaNkulunkulu nabakaKristu, babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Amen. So Jesu Kristu uma evuka okokuqala, labo bayovuka uvukweni lokuqala. Uthi uKristu babusisiwe, bangcwele, ngobe ukufa kwesibili ngeke kuze kusabe nabo amandla phezu kwabo. Ubusisiwe, ungcwele, onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayokuba ngabaphristi bakaNkulunkulu nabakaKristu, babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Kuthiwani la? Umpostoli Paul, sakhumbula, uthi umpostoli Paul uthi abalungileyo bayohlangabeza inkosi phezulu, abasali lapha kulo mhlaba. So uKristu balungisele indawo njengesithembiso sakhe lesawasenza uJesu kuJohane 14 verse 2 no verse 3, ngithi siyakhumbula. So labo-ke sebefikile ezulwini bazohlanganyela umsebenzi wokwahlulela njengoba kuchaziwe kwabaseKorinte 6 verse 2. Siyakhumbula khathi senza isifundo sokwahlulela. So labo nabo behlanganyela umsebenzi wokwahlulela njengalokho kuchaziwe kwabaseKorinte bokuqala 6 verse 2. So lo msebenzi wokwahlulela bazobe beyibandakanya nawo emva kokuthi uJesu sebavusile nalabo abanye sebeguquleyo sebesezulwini, uyothatha iminyaka eyinkulungwane. Le minyaka eyinkulungwane okukhulunywa ngayo kwisambulo 20 verse 6. Okay, sesiqedile ngovuko lokuqala, uvuko lwabantu abalungileyo abazovuka bengenakubola, benemizimba emisha ebathokozisayo, nabasemhlabeni abazoguqulwa nabo benikizwe imizimba emisha ebathokozisayo. Ngizacela nje ngamafufu sifunde manje-ke ngovuko lwesibili ukuthi wobani-ke abayovuswa ngokuvuka kwesibili na? Ngobani abayovuswa ngokuvuka kwesibili na? Ake siqale kanjena-ke, sibuze kanje sithi-ke kuzoba nini ukuvuka kokulahlwa na? Kuzoba nini ukuvuka kokulahlwa? Sicela sifunde wona futhi Isambulu 20 verse 6. Uthi-ke ubusisiwe, ungcwele, onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabaphristi bakaNkulunkulu nabakaKristu, babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Sithini la? Njengoba ababi bengeke baye ezulwini ngoba bengamukelanga uKristu njengomsindisi wabo, akukho sizathu esizobenza ukuba bavuke lapho uJesu ebuya eza emhlabeni okwesibili. Yabo? So bona bazohlala emathuneni abo kuze kuphele iminyaka eyinkulungwane. Ngemuva kwalokho bayovuswa-ke bemukeliswe isigwebo sabo. Okwamanjena nje, ngesikhathi seminyaka eyinkulungwane, abalungileyo bazobe behlola amacala ababi bese beneliswa ukuthi uNkulunkulu ulungile. Ngoba abalungileyo bazophuma emathuneni, abanye beguqule beye ezulwini beyohlala iminyaka eyinkulungwane, bazobe behlulela, bethola ukwazi ngamacala alabo abangavukanga bazobe besemhlabeni. So kwamanjena nje ngalesi sikhathi seminyaka eyinkulungwane, abalungileyo bazobe behlola amacala ababi bese beneliswa ukuthi uNkulunkulu impela uhlole ngendlela elungileyo. Khathi beyibona belaphana kukhona abashodayo abangavukanga. So umbuzo-ke ukuthi-ke uma sebevuswa ababi bazobe bevuselwani? Uma sebevuswa abantu ababi bazobe bevuselwani? Cela sifunde Isambulu 20 verse 12 kuya ku-15. Isambulu 20 verse 12 kuya ku-15. Uthi uverse 12, ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi, izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila, nabafileyo bahlulelwa ngalokho kulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo, nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekukho, bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi wakhe. Masifunda uverse 14 athi, ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo, lokhu kungukufa kwesibili ichibo lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila, waphoswa echibini lomlilo. Yabo? So
bazovuselana ababi nabo bazovuselwa ukuthi bethole isigwebo sabo sokuthi bevele beqedwe nya bephoswe echibini lomlilo okungukufa kwesibili. Lapho-ke beqedwa khona nokufa ne-Hades nakho kuyophoswa kuphi? Echibini lomlilo. Ngicela sifunde indimane yokugcina futhi sizobuza umbuzo wokugcina othi-ke ngabantu abanjani abazojeziswa ngalesi sikhathi na? Ngabantu abanjani abazojeziswa ngalesi sikhathi na? So yaphenduleka lokho uma sifunda incwadi Sambulo 21 verse 8. Incwadi Sambulo 21 verse 8 ukuthi abantu abanjani abazojeziswa ngalesi sikhathi. Nakho abantu abazojeziswa abazofakwa echibini lomlilo abantu bebenzani? USambulo 21 verse 8 uthi-ke kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siya kuba sechibini elivutha umlilo nesibabulo okungukufa kwesibili. Amen. Okay, abantu abanjani bazojeziswa lana ngalesikhathi? Abantu abangakholwayo, amathakathi nezifebe nababulali namagwala abakhonza izithombe yabo. So abaqamba amanga bazobe laba bantu-ke abazojeziswa ngalesikhathi sovuko lwesibili abazovuka ngovuko lwesibili. So njengalokho-ke uma soqaphelela ukuthi-ke njengalokho kungeke kwenzeke ukuba uNkulunkulu njengokulunga kwakhe nangomusa ukuba asindise isoni ezonweni saso, akasivumeli futhi isoni ukuba sithole ukuphila okuchithwe ngiyabambeka, ngiyaxolisa, ngicela ukuqala phansi, ngididekile. Uma sizoqaphelela ukuthi-ke njengalokhu kungeke kwenzeke ukuba uNkulunkulu njengokulunga kwakhe nangomusa ukuba asindise isoni ezonweni zaso, akasivumeli ukuba sithole ukuphila okuchithwe izono zaso. So naso uqobo lwaso sazikhombisa ukungafanele kwaso, ngoba uthi umbhali ophefumulelweyo kusengumzuzwana omubi engabe sababikho. Kuya kuthi lapho uhlola indawo yakhe uya kubo engasekho, kanti komunye uyokuthi babe njengokungathi abazange bebe khona abantu ababi, bembozwe yihlazo, becwile ekukhohlakeleni okudanisayo okungonaphakade. So obani abayovuswa evukweni lesibili na? Abantu abangalungileyo. Bazobe bevukeleleni? Bevukela ukulahlwa. Belahlelwani? Imisebenzi yabo yokungakholwa bebeyenza linechazwe abamningi kuSambulo 21 verse 8. So ilabo-ke abazovuka ovukweni lwesibili. Ngakho uNkulunkulu ethi kuSambulo 20 verse 6 babusisiwe abasevukweni lokuqala ngoba ngeke beziboniwe ukufa kwesibili. Labana bazobe befuka ukufa kwesibili ngoba bazobe kade besemathuneni bevukele ukuthi njengamanje sebeyofuka ukufa kwesibili bechishwe befakwe echibini lomlilo. Nabo bazobe uJesu Kristu esaphila beyizoni abaye ezulwini kodwa bayoshawa inkazimulo yakhe. Siyakhumbula esakufunda isifundo sokuqala ukuthi bayoshawa inkazimulo yakhe befe, bazobe befile. So uma sebephinde bevuswa ovukweni lesibili, yebo bebebulawe inkazimulo kodwa bayobe sebebulawa yichibi lomlilo. Laba abafa njengamanje uJesu Kristu engakabuyi bebabi beyibulawela o-COVID nezifo nje ey'ningi, bafile koqala ukuthi uJesu Kristu uma esebuye sezovusa bona bazobe sebethola futhi bese bavuswa ovukweni lesibili bazobe sebethola ukufa kwesibili okuyichibi lomlilo. uNkulunkulu uma esiphile ukuphila sizofunda usifundo 10. Usifundo 10 uzobe uthi isihloko sakhona imisebenzi yemoya emibi. Cela uvala amehlo sithole isibusiso. Umusa weNkosi uJesu Kristu, uthando nobuzalwane bukaNkulunkulu makube kuthina sonke manje naphakade. Amen.